Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibanda okubingelelayo, dlalifa yezulu, ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu esithandile namhlanje. Siyambonga kakhulu. Ngiyanithanda bazalwane. Ave nilalela. Namhlanje kade ngikhuluma izolo. Vele wangena omunye umntwana kaNkulunkulu wabhala igama lakhe nesibongo nokuthi uhlala kuphi, wayesebeka inkinga yakhe. Lento ebingenzeki kusho ukuthi iphutha belikuthina. Sivele sinike abantu inamba sithule nje. Awu, yazi ngiyanithanda niyalalela. Mtshele umuntu angafoni ngoba ngeke ngilibambe ucingo lwakhe. Inkinga-ke kufona abantu akade babakhona ekhaya. Avele aqongqothe ucingo umuntu. Hawu. Ngiyakhumbula ngeke ngaze ngama ngathi angabambisa engikhuluma naye. Ubhukhile yini? Cha, ngibhukhile. Manje ufonelana phela ngoba ngibhizi nabantu ababhukhile. Yayibona lo nto uthi ibuhlungu kanjani? Ibuhlungu. Omunye ngibhizi ngiyakhuleka nomuntu uyafona. Akusona isikhathi sakhe uvela afoni. Bazalwane ngicela nazi nikholwe ukuthi ngibhizi. Ngesinye isikhathi angisitholi isikhathi sokudla. Ngesinye isikhathi ngize ngidle ukudla sekubanda. Ngesinye isikhathi lunch ngidla ngo-4, 5 bese ngigcina ngadle mase ngilala ngoba ngisasuthi. So bazalwane, indlela esicommunicate ngayo thina nani uWhatsApp. uWhatsApp-ke nokho yazi ukuthi mawuphuthuma awuphuthumi wona ngoba nibaningi. Mawuthumela into manje kanti ngibhekene nama-messages awu-50 ngaleso sikhathi. Yabona ukuthi kuzothatha i-hour nangaphezulu wena yakhe ingakangeni. Kodwa uma ngiqeda lo 50 bese ngivula amadatha. Uthi uma uhamba u-50 makungene yakho oyenze mhlambe more than an hour. Mayingena ayingeni yodwa. Mhlambe ingene nomunye u-50 noma ingena no-8. So first come first serve sengiqala ngalena ekade ikhona ngokwesikhathi. Ima ngifika kuwe. And uma ngifika kuwe angizophendula wena bese ngiyadedela because nguqede wonke u-8. Kube ima ngivula amadatha ehamba lo 8 kungena okunye futhi. Uma kuyisikhathi sokukhuluma nabantu uWhatsApp uyavalwa. Kusebenza le namba engikhuluma ngayo nabantu kuphela. So kusho ukuthi into ephuthumayo kumina ayikho ngoba ayikho i-channel ozoyisebenzisa uma uzama ukuphuthuma. Ngiyacela nje siyizwe lento si-understand. Futhi akukho ukungena ngale kumama ngoba wena unenamba kamama uzothumela umama. Naye ngoba mase ngibhizi nabantu akakwazi ukungena lapho ngikhona. Phela ngisuke nginawe ocingweni noNkulunkulu wesithathu. So wonke umuntu ufuna sihloniphe leso sikhathi sibathathu. Yimi, uwe, uNkulunkulu. So ke lo vela aqhamuka foni. Yabona ukuthi uyixabanisa noNkulunkulu. Uma kuwena ongamchazelanga wavela wamnika inamba watfonela le namba, uyabona ukuthi wena uzixabanisa noNkulunkulu nalomuntu umfaka lapho. Hayi bazalwane ngiyacela kodwa ngiyanithanda-ke. Ngibonile isithelo senkulumo yethu yayizolo ifezeka namhlanje kwangathi bonke. Inkinga nje sengiyinakile. Abanye abantu abayilaleli inkonzo. Abanye abantu ababulaleli ubufakazi. Kanti uyakhula ngokulalela ubufakazi. Uyakhula ngey'nkonzo. Khona izinto oyithola ebufakazini. Khona izinto oyithola enkonzweni. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyafisa ukuthi sisiguqe sikhuleke sisondele kuNkulunkulu. Jesu Kristu inkosi. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, uNkulunkulu wethu onesihawu, uNkulunkulu wethu onothando. Siyabonga nangalesi sikhathi ukusihlanganisa ngale ndlela. Ngiyakhuleka Nkosi ukuba uqhubeke wenze umsebenzi. Siyabonga ngemkhuleko Nkosi owathi ayenziwe sisagula. Bayancoma abantu Nkosi, babonga wena ukuthi uyayizwa ilalela nokuthi le umkhuleko inamandla. Siyabonga nale mkhuleko wenziwa ngaleso sikhathi abazihlambulula ngawo abanamaphupho amabi. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Bese kuba yilabo nalabo abangazilaleli inkonzo abasaletha amaphupho namanje. Awu Nkosi, basize abantwana bakho, ngiyakhuleka bakufunda ukulalela. Sengiyabona ukuthi yindaba
ukuzonda kangaka ukulalela uthi kufana nokubhula, ngoba usuke usuyikhulumile into kodwa thina abantu emhlabeni singakulaleli. Oh Nkosi, ngiyacela siphe ukulalela nokwenza. Khulekela bonke-ke Nkosi abasemikhosini yabo ehlukahlukene, iba nabo Nkosi, ubaqinise, uphendule imikhuleko yabo. Khulekela bonke abagulayo ezindaweni ezihlukeneyo, ehlisa amandla akhe ezulwini, amandla kaMoya oNgcwele, ngegama leNkosi uJesu Kristu bayaphiliswa manje. Bonke Nkosi abanhliziyo idabukile, ngegama leNkosi uJesu Kristu bayaphiliswa manje. Noma yiphi inkinga umuntu abhekene nayo, ngegama leNkosi uJesu Kristu ngithi ayingquzuleke le ndaba eyinkinga iphonswe kolwandle. Siyabonga uthando sithanda ngalo. Siyabonga sithi Jesu Kristu inkosi. Siyabonga ngaleli gama eliguqisa amadolo ezulwini, liguqisa amadolo emhlabeni, liwaguqise nasezinzulwini zomhlaba. Siyabonga uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngiyacela siqhubeke sifunde Thesalonika bokuqala chapter 5 verse 16 kuya ku-22. Siqhubeka nalo lelizwi, sidumisa uNkulunkulu, siyambonga uNkulunkulu. Ngoba lithi kukho konke masibonge ngoba kuyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu ngalona loyo phakathi kwethu. Asiqale-ke verse 16. Thokozani njalo bazalwane, ukujabula kuyisithelo sikaMoya oNgcwele. Umzalwane axhukule umlomo, umzalwane afinqe umlomo, umzalwane abe namamuthi. Kunenkinga kulowo mzalwane, akanawo uMoya oNgcwele. Masinomoya oNgcwele sihlala sijabula. Masinomoya oNgcwele siyakhuleka singaphezi. Isithelo sikaMoya oNgcwele ukukhuleka unganqamuki. Angisho mina umkhuleko wokuthemeleza, ngisho ukuthi ukhuleka noma yinini, ngoba uMoya oNgcwele ukhuluma nawe noma yinini athi kukhuleka. Athi verse 18, kukho konke bongani ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu. Kuphi na lokho obhekene nakho? Unenkinga yomshado wakho? Kuyintando kaNkulunkulu. Unenkinga emsebenzini? Kuyintando kaNkulunkulu. Unenkinga nehlobo zakho? Kuyintando kaNkulunkulu. Kukho konke bongani ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu ngani. Mhlambe lo mshado wakho osubhekene nenkinga yawo ongazange ube nesibusiso sikaNkulunkulu. Mhlambe lo mshado wakho uNkulunkulu ufuna ukukusebenzisa, uyabona ukuthi uyakuphazamisa, ufuna ukukukhipha kuwona. Mina ngibonile abantu bekhishwe emshadweni ngoba uNkulunkulu efuna ukusebenza. Abanye bayingcolisile imishado yabo, beshade enkonzweni kwabusiswa kanti sebentshontshene balala. Umuntu awungcolisa umshado, ngcolisa isifoundation yomshado. Usuyakhala manje seziyabheda izinto kanti ifoundation yawo iyabheda. Webazalwane, bantwana bakaNkulunkulu, ngiyanicela, ngiyanincenga, ake nihambeni ngobungcwele, nifunde ukubuza izinto kuNkulunkulu. Kodwa ngifuna ukukutshela lithi lelizwi lokhu kuyintando kaNkulunkulu ngawe kuKristu Jesu. So noma yiphi iproblem obhekene nayo, mhlambe lo muntu oshade naye wame ephuca omunye umuntu esefuna ukushada naye. Namhlanje izinto ziyabheda, zihambe kahle. Uyazi ukuthi kwenzakalani. Sewufuna ukufaka uNkulunkulu kodwa umfakanga kwifoundation. Sufuna uNkulunkulu angenelele manje. Ungenelela kanjani ngoba kulona ubambo lwakho lolu? Uthatha ubambo lomunye umuntu ngoba mhlambe wena unemali, ngoba mhlambe wena uneprofession, naye wabona ukuthi ayingizophila kahle la. Ingakho-ke lithi izwi leNkosi, kukho konke bongani ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu ngani. Ningamcimi umoya, ningakudeleli ukuprofeta, kodwa nivivinye konke, nibambisise okuhle, dedani kukho konke okubonakala kukubi. Hhayi, asiqhubeke siye kuMahubo 103 verse 1 verse 2. Ngibonga uJehova mphefumulo wami, ngakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Sikhuluma ngokubonga uNkulunkulu, ukungayikhohlwa imisebenzi akakwenzele yona yonke yomusa.
Sikhuluma-ke ngey'ngilosi, sigcine sikhuluma ngokuhlwithwa kuka-Eliya. Ethu Elisha baba nqola ka-Israyeli abamasha akhe akabe sambona futhi. Yahlwithwa le ndoda ngoba yayihamba noNkulunkulu. Nanamhlanje siyawabona amadoda, angithi amadoda ngihlanganisa nomama, bayahlwithwa uma sesifikile isikhathi sokuhamba. Bayahlwithwa. Yini behlwithwe? Ngoba bangabantwana bakaNkulunkulu. Kukhona le nkazimulo ekubona ngaphakathi edala ukuthi bahlwithwe. Ngofunda u1 John chapter 4 verse 4. NingabakaNkulunkulu nina, nibahlulile ngokuba lowo kini mkhulu kunayo sezweni. Yamkhumbula u-Elisha nenceku yakhe uGehazi ivuka ibona kugcwele amahashe kakumusi. Wathi u-Elisha, Nkulunkulu vula amehlo akhe abone ukuthi abanathi bangakanani. Siyabehlula-ke thina ngoba ongakithi mkhulu kunayo sezweni. Bona bangabezwe, bakhuluma okwezwe, nezwe liyabezwa. Angiqala ukisho lento ukuthi ngesinye isikhathi angimangali uma bephuma ekhaya lezwe, ngoba bangabezwe, abezwa ukuthi ngithini. Kuphuma ngisho abefundisi la, kuphuma amabhishobhi la, kuphuma abapostoli la, kuphuma abaprofethi baphume. Akhala umzalwane olethe lo mprofethi, akhala umzalwane olethe umholi wakhe. Ngimduduze ngithi ungakhali. Hhayi ungakhali. Abangizwa ukuthi ngithini. Phela bona bangabezwe. Bagijimisa imali emabandleni. Abagijimisa uJesu. Abagijimisa insindiso. Abagijimisa ubungcwele. Basebenzela izisu zabo. Manje uma belalela unsibande liyabahlaba izwi, liyabagwaza izwi. Bayahluleka ukubekezela. Bayala izindlebe zabo zibatshelwa khona. Bafuna befundise abazoshumayela into abayithandayo. Kanti webazalwane, sidlulile isikhathi sokulalela into oyithandayo. Sidlulile isikhathi sokufuna eyakhe intshumayelo. Mina ngizi ngobuso la kunina. Ngiyathandaza, ngicela uNkulunkulu anginikeze kosuku. Yize ukuthi uchungechunge lwey'nkonzo sikhuluma ngesihloko esisodwa, kodwa uma usibheka lesi usuku nosuku kunomahluko othizeni okhona. Phela inkonzo kukhona esikufundile sonke, ngisho nami, ngoba kumina okhulumayo. Amandla kaNkulunkulu ayasebenza ngami. Ngakho-ke bazalwane, ake simkhonzeni uNkulunkulu. Siphelile isikhathi sokunaka okwezwe. Hhayi unaka imali yezwe, unaka ingcebo yezwe. Hhayi siphelile isikhathi. Sazalwa bazalwane, imali ikhona, sofa futhi siyishiye. Ngikhumbula ubaba uMkhize ekhuluma ngabadayisa umzimba, ethi wababonile ngale kwethuna. Imali yabo ihlezi izindodla isasebenzi. Bayisebenzile imali, bayigayile ngemzimba yabo, bedayisa imizimba. Kodwa uma sebengale, iyabahlupha, iwuhlupho. Uyayibona iningi ayithenga indawo ngale, kunalokhu umlili yamshisa ngoba udayisile ngethempeli likaNkulunkulu. Ngadayisi ngethempeli likaNkulunkulu. Uma ulichitha, uNkulunkulu uzokuchitha. Ithi-ke bona bangabezwe ngalokho bakhuluma okwezwe, nezwe liyabezwa. Thina singaba kaNkulunkulu, omaziyo uNkulunkulu uyasizwa, ongesiyo kaNkulunkulu akasizwa. Hhayi mina omaziyo uNkulunkulu uyangizwa. Hhayi mina futhi anginankinga. Uma ungangizwa mntakababa, hayi kulungile. Exit igroup uphume. Ngoba vele uyibangela isihogo nje sokuhlala egrouphini ungezwa, ngoba uzohlulelwa ngazo lezi iy'ntshumayelo. Kodwa uma uzwa ukuthi kuthiwani, bambelela ngazo zombili ngoba usendleleni ekhaya ezulwini. Yizwi leli, akuwona umqondo womuntu. Sikhuluma izwi la, asikhuluma ukucabanga nokuhlakanipha komuntu. Uthi uJesu okholwa njengokusho kombhalo. So sivula iBhayibheli, sikhuluma ngeBhayibheli ngoba sifuna ukuya ezulwini.
kodwa abangafuni ukuya ezulwini banezabo iy'nkolelo ezingekho eBhayibhelini, not based on the Bible. Ngalokho-ke siyamazi umoya weqiniso nomoya wokuduka. Sekuyisikhathi sokugcina, njengalokhu unezwa ukuthi umphika uKristu uyezwa abangcwele. Nakalokhu sekukhona abaphika uKristu abaningi, ngakho siyazi ukuthi sekuyisikhathi sokugcina. Baphuma kithi labo baphika uKristu. Besinabo sikhonza nabo ey'nkonzweni, sinabo ekhaya lethu, baphuma bayaphikisa manje. Baphuma kithi kodwa bebengesibo abakithi, ngokuba uma bebengabakithi bebeyohlala nathi ekhaya lethu, kodwa bayaphuma ukuze babonakaliswe ukuthi bonke abasibo abakithi. Inhloso nje ukuthi baphume ukuthi babonakaliswe. U1 John chapter 2 verse 18 no-19 loyo. Asiguqeni bazalwane, sikhuleke. Babongcwele, babolungileyo, siyabonga izwi lakho liwukuphila emathanjeni ethu, liwukuphila enyameni yethu, liwukuphila kumoya. Busise lona loyo lalele ngoJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Bakunzi bantu, uyavalelisa ukuthi ube nentambama enhle.